amabizwe ey'nkuphini nasey'nkomeni nasey'mbuzini siyawalanda ngegama likaJesu. Iy'vumelwano ezenziwa okhokho bethu ey'bambe iy'mpilo zethu namhlanje sinendaweni yobupristi bobukhosi elithi izwi likaNkulunkulu thina singubupristi basebukhosini. Asisiwa amazulu thina kodwa singubupristi basebukhosini, singabasezulwini, singabantwana bakaNkulunkulu. We reverse all the curses. Ingalekisa zashiwa ugogo ashone ekhala ethi akuyophinde kulunge lutho namhlanje. We reverse all those curses. Siyavala ingalekisa zashiwa ugogo ethi hamba juba bawuthutha phambili. uJesu uyabuyisela okuphuthiweyo egameni namandla likaJesu. Let our children go, let our brothers go, let our sisters go. Release them from your bondage. We shatter and we scatter all the barricades of the devil. Let all the chains of limitation, egameni namandla likaJesu. Let our sons and daughters grow up. We destroy the bondage of sexual immorality. Lo moya wokansi, lo moya panuka. Siyavala ngegama likaJesu. Let our daughters be given strength. Amadodakazi bethu awanikezwa amandla ukuthi mina ngilapho egameni namandla likaJesu. Vusa umlilo, vusa umlilo, vusa umlilo we-holiness. Wathi ongcwele siza kuwena lesi sicelo. Vusa umlilo we-holiness phekwa namantombazane. Vusa umlilo we-holiness phekwa lezingane. Vusa umlilo we-holiness phekwa leziyansizwa naleziyansizwa.